phila ngenkosi Khumalo edlusa kamnandi sibheka lapha ke ibhola iyafijwa shekalula lapha ke emuva oye lapha ke Inacio Miguel ayifikela mbu Shalso kabi Impauti oye lapha ke Junior Dion the Black Diamond Swane lidliwe ibhola lakhe wantile Juba AK47 Mabwe Candy Shopper ikomdi Buddha afike noma ke inkundla bayinisele mawala yini okwesibili ke esala phansi yena ke uLuka Batmana Ngcobo funa lapha ke wantile Juba Ngcobo futhi nathi ibhola ke manje le Kaizer Chiefs phakathi boxini Indo Tamawofa lapha ke the Candy Shopper Ngcobo Lebohang Mabwe iphamisa kapha lenkundla Thabiso Munyane phakathi eboxini liyavinjwa ibhola lakhe yena ke uThabiso Munyane engapha lenkundla ke manje the Black Diamond Nhlanhla Zwane ayisangane ke lenkundla Fanila Crouch Fanila icona phasa ngemuva uCrouch tshona lapha ke uPK Khumalo phakathi eboxini sebenza lapha ke uNtshebe Brendan Petersen Otiam Zuma lapha ke uPK Shezi ilapha ke phakathi nenkundla nathi siloke liyabhola ke Mbukeni sinda ngokulambisa bola lapha ke Golden Arrows natsuke leyo phasa lapha ke nenkundla ke manje lapha ke ibhola lawo lapha ke Lamont Golden Arrows engakhontezayo phakathi eboxini Shezi nali thuba nikazi wempuphu Trevor umphakathi icona yakele PK Philani Khumalo ekude Uyijebe ezophakanyiswa lapha ke uCele phakamisa uCele phakathi eboxini nali thuba leArosa Maxwele uyofuna lapha ke Fanila sibheka lapha ke Crouch Fanila phakathi eboxini PK Fanila icona yamshiya ke hlengane akubheka nje isikhala kade ke enaso emva umphisha nje liyabhola ebengajika ke ashaye yena ke uPK ngobe koDlamini athi amadoda lapha ke ibhola lakhe Dlamini futhi wenze njani uyofuna lapha ke Fanila phasa ngemuva lapha ke uFanila Mtasikwa khipha lapha ke phasa Mabwe uzabe kude akubheka nje kashela ngako uShunwenkani wakhipha lapha ke phasa uMtase umbonile leHang Mabwe ukuthi akekho ke 18 Ngcobo phakathi eboxini Buti Maybuti Ngcobo phezulu kwepani Shunwenkani kombuti Maybuti Luke Batmana elibuyise kamnandi le bhola ngoba wakhipha phezulu kwepani yena ke uCandy Shopper PK Khumalo Jebe akubheka nje kashela ngako Shunwenkani efikile lapha ke PK Khumalo uyena loliswa yena ke Brendan Petersen nathi ke jikamla lapha ke Black Diamond sibheka lapha ke Nhlanhla Zwane indlela ya 10 yakhe nathi ke irun manje yakhe lapha ke uZwane wenze njani ufuna ukuyiyela the Black Diamond fani anganazo fanile indaba bemphase emuva paper 2 Mfundo Vilakazi phala phakathi eboxini nalithuba icona nathi Impauti hamba namadodezwa Impauti phakathi eboxini ngale lenkundla yamshiya Mfundo Vilakazi uthwake Frosla Busela lapha ke emuva uzobuka ayikho uzoba yenye futhi ikhona kika le bhola afuna ke uFanila fika nje kalula Brendan Petersen ndakazi ke manje paper 2 wenze njani ekhipha lapha ke iphasa nalithuba lika Batmana phakathi eboxini izobona lapha ke Kaizer Chiefs wantile Juba Lebohang Mabwe Vilakazi ayiphakamisa phakathi eboxini Ngcobo uyavala uNgcobo wenze njani ikomdi Buddha Maybuti sibheka lapha ke ibhola lika Ngcobo Vilakazi kodwa ke liyamhlula le bhola yena amabheka lapha ke Mbukeli ke imidlalo ke yonke ke yomthathu PK Khumalo uyavula yavala phakamisa uKhumalo phakathi eboxini
didliwa-ke ibhola uyelapho-ke wandile Juba AK47 awuthula mntana lakhe akhona ivolovolo phakathi ebhokisini ngobo sinda ngokunambisa iGolden Arrows le Kaizer Chiefs AK47 wandile Juba ubona iCandy Shop ithi yahlabi yadla iCandy Shop asebeyivimba nje kalula iyona-ke iCandy Shop yena-ke uNkosi Ngiphile Ngcobo ngaleyo ndlela-ke mbukeli ngaphandle nje kwesithombe sakho unompempe-ke uyishaka uzobuka ayikho phezu kwebhali ibhola lakhe Nkosi Ngiphile Ngcobo udla ngejubane yena-ke ufanila wenze njani fanila uyabuye lapha-ke Zitha Kwinika Nqobeko Dlamini engaphakele Nkundla ayabulela Maxwele phakamisa lapha-ke Maxwele onside kodwa-ke usefikile Brendan Petersen Kaizer Chiefs ke mbukeli isisukumese lapha-ke abanye babadlali abalapha-ke ebhentshini Ntasigwa Zitha Kwinika uyofuna ngaphakele Nkundla vele-ke ibhawudi River Frosler Candy Shop Ngcobo sibheka lapha-ke Luke Batmana nansi Candy Shop futhi isitolo samaswiti Mikel bona lapha-ke Zitha Kwinika ayibholela lapha-ke Kaizer Chiefs enlahla lapha-ke Mtakoba lapha-ke eTanzania Adolfa Itegeko Mtasingwa obekishima kuyo lapha-ke Azam FC elandoyo lapha-ke Kaizer Chiefs natipholela lapha-ke Lamontville Golden Arrows Nqobeko Dlamini yashoshela ubheka lapha-ke phambili Shezi Giane PK Philan Khumalo eveza mnangula lapha kuShezi engathi kontezayo Shezi ebheke icross Brenke anticipate icross phansi kanokusho okusha kana pasta khona ihlalele ihambe no Philan Khumalo ebebheke icross Brendan Petersen kanti ushiyeke isikhalo esikhulu emva kwakhe wasebamboqoza usiboqozi yena-ke uShezi yadlala TV